Gogo la endlini. Gogo. Cala usondele mfowethu. Ngela mfowethu. Ukuze sizokhuluma kahle. Ngathi aphuma. Engifuna kuwena ukuthi wena wenzele nganyami usiko because ngeke ngayihambisa abantu ababonayo bangitshethe ingane kufanele lenzele usiko la kubo. And ngifuna ukuthi uyimeleke wena lo nto le kubo wena ozoyenzela nganyami because ngeke ngana kini bangitshela ukuthi abangazi. Angazi ukuthi abangazi kanjani ke. Uyazi ukuthi igqosazi ba yona le ngane? Uyayazi? Uyayazi ukuthi ngani igqosazi ba? Awuyazi. Kodwa uthi uyalungisa. Ngifuna babone, ngifuna ukuthi awondli, usehluleke sosendoda, ngifuna bebone ukuthi wena eyakhe ingane awuyondli. Hayi no, uthini mina? Yona uyayondla yona, uyayondla. Futhi silimi mina, futhi silimi mina. Ngeke ngalo, ngeke ngalo. Ngeke nje ngalo, uyangicasula. Buwelo ngo-TV Productions ngikubingelele lapho ngasekhaya ukubingelela uSicano umfowanga umuntu abaphansi umuntu abatuba esikhathi sasemapheleni ngaphansi ke kwenkosi umkhwanazi ngaphansi kwenduna uGumede. Namhlanje ke babukeli sila eMeville njengoba ubona besibizwe usisi la esibizeleke udaba oluthile. So asizukukhuluma kakhulu ngoba vele sesifikile endaweni yesigameko sizohamba nje straight siye kuyena uyena obese sichazela. Okwakho nje umbuweli wenza iqiniseko sokuthi awusayi indawo uhlala khona lapho ulibuka udaba lonke bese ungalibali cofoze button ka subscribe ukuze noma ngabe nini si-uploada ube wokuqala ukuthola ukuthi kwenzakalani. Okay sisiwami ngibanga ngisayichaza igama lami ngoSicano ngokudabuka ngidabuke uMtubatuba esikhathi sasemapheleni. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe inamba yethu oyithola enkundleni zezokuxhumana then wabe ususifonela ukuthi ucela ukuthi singenele lo dabeni lakho noba umntana wakho asazi ukuthi kwakwenzakala na uzange uzosichazele kabanzi. So besicela nje ukuthi ngaphambi kokuthi sihambe siye kuyena usithi nje fahla kancane ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Okay. Angizoqala ngokuchaza ke igama lami nguNozipho Ngwamkhize. Ngila eThekwini ngokomsebenzi bese uthi emakhaya ngiqhamuka le eMkhomazi. Shuthi umuntu engithe cane ngifundise nina ubaba umntanami uSibongiseni Khumalo. Wangishiya nginenyanga ezu3 umntana sengimbelethile. Okusho ukuthi isizathu sokuthi angishiye angibangize ngize ngisithole because ngazama ukumfonela avangabuyele kumina. Ngathi ngiya kubo bangitshela ukuthi abahlangene indaba yami naye yethu sobabili and futhi bona angeke baze bayingene. So ngibese ngithola ke information ngani ukuthi ecela nje ningisize ningitholise ubaba umntanami uSibongiseni. Inhloso ukuthi engenza ukuthi ngimfune ukuthi umntana maphilile yabo ngike ngamhambisa kwabantu ababonayo basho ukuthi no ingane idinga usiko la kubo. Njengoba sengichaza ukuthi ngeke ngaya ke kubo kwasho ukuthi ngeke baze bakwazi umsiza ekubeni uSibongiseni akaza asho lutho ngami kubo. Siswami mhlawumbe ukuthola information lela encanyana uthe wakushiya ina 3 months izelwe. Bezwe. Then njengamanje sinenyanga ngani? Sino 3 years ke manje. So ukusukela ku3 months siyoqeda iminyaka emithathu ubengekho empilweni yengane. Ubengekho empilweni yengane. So njengoba uthi njengamanje ufisa ukuthi umthole ukuze nizolungisa izinto zengane. Nilungisa izinto zengane kuphela noma nilungisa izinto zengane nezini. Ngenzela ukuthi masifika kuyena sazi ukuthi siyolwa impethini. Kungabe ukuthi mhlawumbe siyafika lapha sekuyafika ukukhuluma sekuyashintsha. Ngibe nje seqinisweni ngifuna nje kulungiseni into zomntanami ngoba kwemanje ngabe uyahamba nganyama manje ayihambe. Yabo ngifuna nje kulungisa into zengane. Mina naye no ayikho into esazihlanganisa. No hayi. Mina ngiyakuzwa siswami. Mbuke lapho ngasekhaya siyasuka ke njengamanje siyahamba siya la okukhona khona umfowethu uSibongiseni. Asazi ukuthi uzofika simbukele kanjani futhi asazi ukuthi umuntu onjani. Sizobona sisifike khona. Asambeni. Ngasomthola yedwa. Ya siyamba somthola. Ukhona.
Themba somthola. Uqula endlini. Gogo. Cala usondele mfowethu. Ngela mfowethu. Ukuze sizokhuluma kahle. Ngathi aphuma. Ngeza manje. Kuyaphileka mfowethu. Hayi sikhona Hey mfowethu. bo. Usho ukhona. Kanti usaphila? Mfowethu okay ngicela uqale ngichaze ngaphambi kokuthi mhlambe siqale udaba futhi size ngalo. Igama lami nguStano. Ngiqhamuka ngaphansi kweNgwe TV Productions. Ungathuki mfowethu uma ubona ubhodi lo wamakhamera. Sicela usisi ukuthi size kuwena ngoba ube sekucinga wakhathala engakutholi. Wayesecela thina ukuthi ucela sikucingele. Sakuthola ke thina njengamanje sila mfowethu. Usisi ucela ukukhuluma nawe. Ngazi ke mhlambe noma usisi uyamazi ngoba yena ukhomba ukuthi uyakwazi. So angazi umazi kanjani mfowethu? Uma ngane yakho. Okay mfowethu singakwazi mhlawumbe ukuthi sihlale phansi sikhulume lo daba ukuze sizokwazi ukuthi sisheshe simphothule ngoba Amakhamera pho. Amakhamera mfowethu akhona for isizathu esithile. Kodwa fuma ukuthi ufisa ukuthi mhlawumbe ngichazele ngaleso sizathu ngingakuchazela ukuthi kungani kunamakhamera. Njengoba sila mfowethu sinhlangane ezimele ngisho kanjalo. So kuyenzeka ukuthi mhlawumbe sizile sazosiza umuntu ngoba sesicela ukuthi sizomsiza. Kuyenzeka ukuthi mhlawumbe sesiyafika lapha na izinto ayisahamba ngendlela bakade kuplanwe ngayo. Sekutholakala mhlawumbe ekugcineni sekugcina kuvulelekana amacala. So masingenayo ukuthi naleyanda sizofika sibopheke ngesizathu sokuthi asinayo into yobufakazi ukuthi besingezile ukuzolwa kuwena. Sekufike kwenzeka ngendlela okwenzeke ngapha because izinto ezifana lezi kuyenzeka ukuthi imimoya igcine phezulu igcine sekulweka. So that's why kunekhamera. Okay, but siyabonga. Mfowethu siyabonga mfowethu ukuthi usivumele mfowethu ukuthi singene ngaphakathi. Sibonga futhi le ndlela ke mfowethu osamukele ngayo. Besingakulendela ukuthi usimukela kanje mfowethu sithike nomuntu wakho uma wengane yakho mfowethu kukade umcimbi. So siyakujabulela nje mfowethu ukuthi ukwazile ukuthi wehlele ngezansi usamukele singene mfowethu sikwazi ukuthi silikhulume kodwa ngoba ekugcineni kosuku kunengane mfowethu lapha ekhona okufanele ukuthi nobabili njengabazali bayo nikwazi ukuthi ninakekele. Iyalidinga ukuthanda lukababa engane, iyalidinga futhi uthando lukamama. Njengoba sekuthiwa nje iminyaka isimthathu wena ingane ungayazi. Ilokho esizama ukuthi sizokulungisa njengamanje mfowethu. Angazi siswami ngicela ukuthi ngikunikeze ithuba njengamanje ukhulume naye. Usumbona ke manje. Ungasakhulumi nami, usukhuluma naye ke manje. Angeke ngize ngichaze vele uyangazi. So into engiyenza ukuthi ngikufune sibongisene ukuthi ngifuna unaka ingane yakho. Wazi ukuthi ingane yathengelwa, wazi ukuthi ingane yadla. And ingane yami ina 3 years. Ayihambi, ayikhulumi, abekho nje ama-sign akhombisa ukuthi ingane yaphila. So mina into engifuna kuwena ukuthi wena wenzele ingane yami usiko because ngeke ngayihambisa abantu ababonayo bangitshela ingane kufanele lenzele usiko la kubo. And ngifuna ukuthi uyimeleke wena lo nto le kube wena ozoyenzela ingane yami because ngeke ngana kini bangitshela ukuthi abangazi. Angazi ukuthi abangazi kanjani ke. Angazi ukuthi abangazi kanjani. Mana pho uba ukutshela ukuthi mina ngila. Ngikufunile phela, ngicelile usizo ukuthi abangifunele wena. Because ingane yami mina akwazi ukuthi ingane yami ngaba na 3 years engahamba. Wena ukhona njengoba bawuhlela wenze lotho. Cha phela bengisalungisa izinto phela ukuthi. Iziphi izinto oyilungisayo? Iziphi izinto oyilungisayo? Mina ngazi ukuthi iziphi izinto othi uyayilungisa. Kuyimanje ingane yakhe awani nokuthi igqokani, idlani. Uyazi ukuthi igqoka size ba yona le ngane? Uyayazi? Uyayazi ukuthi ingane igqoka size ba? Awuyazi. Kodwa uthi uyalungisa. Amakhamera manje. Ngifuna babone, ngifuna ubone ukuthi awondli, usehluleke sosendoda, ngifuna bebone ukuthi wena eyakhe ingane awuyondli. Ngifuna nje bekubone. Uma ukuthi nje unanana intombi la ikhona ngifuna ayibone. Kuphi khona kuphi? Ukube kuthiwa mfethu amakhamera lawa bengekho nathi bese. Ngifuna bekubone ukuthi awondli, ngifuna nje bekubone ukuthi uyahluleka wena awondli.
Okay. Yabo usahlonipha umuntu ofika nayo la. Ngiyahlonipha. Okay dadewethu ngicela ukuthi sithi ukwehlisa kancane mhlambe mfowethu izinto ezifana lezi ziyenzeka mfowethu izeni ezinhle ziyenze mhlambe ake usilandise kancane ukuthi kuze kufike ekuthenini ushiye uma wengane yakho nenyanga ezintathu uhambe 3 years ungayiboni ingane ungazi nokuthi ingane iyaphila noma kwenzakalani ngayo isiphi isizathu sakufikisa lapho Bafo ngicela uma ingane uyazi ngahamba nomsebenzi yabo. Hamba ngawusebenzayo. Ngicela ngiba nezinkinga khona lapho ngokungibona nje ucinhleli la so manje angikwazanga ngiphinde ngibuyele ukuthi ngiyombona ngoba manje ngibanywe lezi inkinga lezi ngibambile nje manje. So inkinga lezi zikubambile zakwenza ukuthi ukhohle ukuthi one unengane zakwenza 2 ukuthi ukhohle nawe ukuthi uma wengane yakho wayihlalaphi zakwenza ukhohle naye ukuthi kubo kukuphi ngoba uma kuukuthi bekwenzeka ukuthi mhlawumbe useshintsha indawo yokuhlala kodwa kubuya kwazi ubungaya ukuthola ukuthi kwenzakalani ngengane lezi inkinga zakho wena zikuvimba ukuthi kuzo zonke lezi zinto lezi ungakwazi ukuthi ugcine nje mhlawumbe uhlangane ukuxhumana noma ingane yakho Cha phela bengizama umfana ngingamtholi efonini Hayibo kuyiphi phone kuyiphi phone wena una iPhone kunamba yami lo isijo ukuxhumana kuyona mina ngazi ukuthi wena una phone abathi bakini bangitshothi wena una phone wena Ngiyaxeka mina uma ungitshothi une phone khona ke mfowethu ekhaya khona uyaya ayikhange ngiye ekhaya ngoba uma bazi ukuthi awuna phone kubuka sengathi kwakhona ekhaya awuyena umuntu ovamise ukuya ekhaya ayikhange ekhaya isiphi isizathu isikhashana leso ngivele ngibuye isiphi isizathu esenza ukuthi ube nomuntu uzumzalisa ingane uthi usumzalisa ingane bese ungabazisa ekhaya ukuthi unomuntu omzalisa ingane ngoba usisuyile ekhaya mayifika ekhaya kwafika kwathiwa abamazi and ngeke bekwazi ukumsiza ngoba wena ukwazi usikhulume ngaye ekhaya ngabatshela ekhaya yabo ukuthi mina umuntu enginengane inkinga igama aze ngilisho yabo ngamtshela Usaqhuba wona nje ungenza isilimo saqhuba wona nje ungenza isilimo sakho kusho ukuthi mina ngisilima nje mina ngintombazane wena nje wena ubuka nje wathatha intombazane eminyango wayizaliswa ishiya kanjalo isilima sakho mina angithi lengane ngikhulisele mina yona angithi ngiyasho nje ukuthi kinabangazi angithi kinabangazi nengane yami abayazi usukhuphulize vele fanele ngilikhuphule fanele nje ngilikhuphule manje yabo manje sibusa abantu buka manje ngifuna babone vele ngifuna ngona bebone ukuthi wena uyahluleka uyisehluleki nje somfana umfana onamanga ngifuna nje bekubone bekwazi uma ukuthi nayo kwanele ntombi yakho othi unayo ngiyidabukela mina yazi ngiyidabukela ngabe nje ngiyona ngabe ngiyahlukana nawe kwamanje yamuza umuntu yenemlethela ukuthi usini mfowethu ulaka lwakhe mfowethu uyalibona na ukuthi lusukaphi iminyaka u3 miningi kakhulu mfowethu eyibambele enganeni eneyinkinga enganeni kodwa ukhona wena uphile iminingi kakhulu leminyaka ulaka lakhe mfowethu ufana na understand ukuthi lusukaphi and futhi njengendoda kufanele ukuthi uthatha ama actions alokho hayi nakuzo ngoba egcineni kosuku wena baba wengane yena umama enganeni uyawenza umsebenzi wakho uba umama enganeni ngoba uhlala naye ingane inkinga isele ngakuwena mina uma ngishintsheke nami ngenza into ngendlela right mhlambe iyiphi indlela eright okhuluma ngayo njengamanje because indlela eright ubunayo wonke lo 3 years njengamanje iyiphi lokhuluma ngayo manje ukuthi kufanele wenze ngayo ngapho ngiba ngiqiniso mina ukukhetha ngomuntu bamtshele vese ngomuntu bemuntu kunaye ayikho umsebenzini unomuntu uyangijwayela ina 1 year yona bo hayibo uthini mina yona uyayondla kusho isilimi mina ngeke ngalo ngithatha ngolaka ngeke nje ngalo uyangicasula mfowethu unengane na 3 years awuyazi ukuthi iyaphila nobunjani wesamina lo hayi uthini uhlala nawo la ngihlala la ayikho nje manje secrash izwani ihamba ngisho ama crash yami ngana wazi nokuthi iyahamba yena ama crash uyangijwayela wena uyangijwayela mfowethu ngathi udaba lakho lunzima hayi uyangijwayela yini le eyenza ukuthi ungayinaki kaloko kodwa yena kalo ohlala naye cha phela umama ethi sawuhlangana naye sikwazi ukulungisa izinto sikhulume kahle sibonisane ngizomazisa ukuthi umama yini yona leyo ubusazohlangana naye
ngamuphi unyaka? Ngisafuna ukuhlangana naye. Ngisangizela khona ukuthi nje ngikwazi ukuthi ngihlangane naye, ngikwazi umbona, silungise izinto. Mana mfowethu wakhuluma ngokulungisa izinto. Isiphi izinto enilungisayo? Nilungisa izinto zengane noma nilungisa ukuthi usamfuna back? Hayi angisamfuni mina, angisamfuni. Zengane ukuthi sikwazi sihlangane sikhulume ngezingane ukuthi cha, sekuneyingane ekhona njengamanje. Bayayazi wena lo ngane kini, bayayazi. Nje beyami nje bengayazi. Bayayazi lo ngane. Okusho ukuthi isilimi mina la, isilimi mina eyami ngana bayayazi. Awatshela nawe ukuthi sinayo ingane yabo. Kuyikho ukuthi igama batshela ngegama ukuthi kunengane noba. Yabo, ifana leyo. Mfowethu hey. Wathi ngudaba lakho ngathi uthanda ukujula mfowethu. Mina bengingazi ukuthi siza kumuntu onodaba olujula kangaka. Mina bengazi ukuthi mfowethu siza kuwe sizolungisa udaba olulodwa. Mase kukhona enye ingane mfowethu ishintsha zonke izinto la. Uyazi nalo. Ngazini mina, ngazini. Besawukhuluma naye ukuthi Ukhulume noba silungise izinto kahle. Bengizokufuna ukube ngiyakwazi ukuthi uhlala lapha mina, bengizokufuna yini ukube ngiyazi ukuthi uhlala lapha. Akithi nami asaqhubeka ungenza isilimo. Mfowethu ngiyakuzwa ngendlela obeka ngayo. Ngiyakuzwa mina ngendlela obeka ngayo. Kodwa njengamanje ngicabanga ukuthi sinawe ngisho simoya mhlawumbe sibe ne way forward ngoba akuzokusiza ukuthi silokhu silwa kanje. Asizamile ukuthola ukuthi siya kanjani phambili njengamanje. Yaba philopho kubalekile. So mfowethu ukuphi okubekayo wena? Cha mina into engifisayo njengoba lezi ngane. Ngiyafisa ukuthi ingane zami zonke zihlangane zazale. Siqhubeke sephambili yabo. Uqhubeka uya phambili nalo onaye manje. Bobabili. Hayibo nakho ngilingwa. Yazi ngiyalingwa mina. Ngiyalingwa. Uchaza ukuthi Ngengane babili. okay. Yakulungile. Mangothi khona ufuna ukuphuma phansi kwaba akaphumeke. Ebeyedwa. Mangothi bafuna isongo. Awu ngitshela sibe ufuna isithembu sahlula ukondla ingane. Uqonda ukungitshela lokho mina. Uqonda ukungitshela lokho kahle kahle. Ukuthi ufuna isithembu sahlulwe ingane ena 3 years. Angikuhlamba kufanele vele belazi iqiniso. Kufanele sofihlelani. Yini into soyifihla la? Yini into soyifihla? Sofihla ukuthi ufuna isithembu kodwa uhlulwe ukondla ingane eyodwa. Ilo nto ngitshelayo mina. Ngitshela lodwa le. Mfowethu ake mhlawumbe ngibuze mhlawumbe nje umbuzo othe ukuhluka kancane. Yeah. Okay, ngalesikhathi kade uhamba uyosebenza. Yeah. Uhambe inhliziyo yakho isekhona kusisi. Noma mhlawumbe bese kukhona vele lokho obekukhona phakathi kwenu. Uyazi ngathi ngumthandi. Umeza inhliziyo yami isikhathi sami. Yini efike yashintsha usuhambile? Ngoba kuyakhombisa ukuthi khona lento lenifike yashintsha izinto uma usuhambile. Cha nje laba ukutshela mina ngihamba vele umsebenzi yabo. Ngihamba nomsebenzi ngawusebenza. Isikhathi eside shushe-ke mangifika phambili ngafika ngalingeka nje endoda yabo. Indoda yalingeka mhlawumbe nawe yalingeka nje ngoba uyindoda. Hayi mafethu ungafaki mina mfethu ungangifaka endaweni zakho. Usufaka mina. Asole intombi. Kathina kwenza amaphutha afana lawo ukuthi ngine le ntombi leso sibane ngayo nayo. Kwenza amaphutha. Kwenza amaphutha. Ukuzala ngani iphutha? Mhlawumbe ingane phela iqhamuka ngephutha. Iphutha mhlawumbe la iqhamuka nje intombi inomuntu engunayo yabo. Shuthi lo muntu onayo uyiphutha. Nganawe ngicindezelayo manje. Ngifuna ukunderstand mfowethu kusho wena uthi wena kwenzeka amaphutha. Kwenzeka iphutha lokuthi uthola intombi. Kusho ukuthi lo muntu onayo uyiphutha. Lokho ozama ukusho. Akuyona iphutha. Lo muntu naye wena ngoba vele ufuna ukuba naye. That's why wakwazi ukushiya lo enengane ena 3 months. Wamshiya wawuthola umunye umuntu. Iyona nto eyenzeka le. Yaba kunjalo impela yonke eyenzekayo le. Kodwa njengamanje uthi ufisa ukuthi abuye yena nengane. Ya mina ingane ngifuna ihlangana kahle. Lungile ingane ihlangane. Kodwa manje uthi wena noma wayo. Ufuna abuye noma wayo. Emva kwayo yonke lento esiyenzekile. Yaba ngiyakuzwa khona kunzima lokho. Ngendlela anolanga ngiyambona ukuthi unolanga nje manje. Mhlawumbe mesithola isikhathi naso sikhulume kahle yabo ngale nto le. Bese ngeke khona amakhamereni la ngifike nawo la. Ngoba nje yabona sobuka izwe lonke manje ukuthi siyashotha manje. Sisiwami kukhona ofisa ukukhuluma mayelana nawe nobhuti
ngale kwamakhamera. Hhayi, Kungasikho ukuthi-ke sizokhuluma ngengane ngoba thina into esilethe la silethwe ukuthi ubhuti sifisa ukuthi abe empilweni yengane. Kukhona okufuza ukukhuluma wena nje naye ngale kwamakhamera okuthiwa nje nobabili-ke ngale kwengane niyakuhlanganisa mhlawumbe. hhayi akukho. Awubangane Akukho yami. nje. Awufuni ngempela sikhulume. Mawengane yakho. Awukho umuntu engizoyikhuluma nawe. Mina nje into engiyifunayo ukuthi wena ulungisele ingane yami qha. Uwazi ukuthi unengane, uwazi ukuthi ingane iyadla, iyagqoka. Phela into engiyifunayo. Angifuni lutho uzohlanganisa nawe. Ngifuna nje ube responsible na ingane yakho. Hayi ngiyabuzwa. Akulungi ngizokwenza lokho. Okay mfowethu, njengoba uthi kulungile uzokwenza lokho. Ukufunda ngizokwenza. Njengoba uthi-ke kulungile uzokwenza lokho-ke. Siqala nini ngoba ekugcineni kosuku le nto ibufakazi bokuthi sifikile thina and safike sakulungisa lokho bekade kuyinkinga. Ngiqala nje makuphela enyanga ngikwazi ukukhipha imali engane. Uyaneliseka sisi. Hayi ngiyangena. Ngiphinde futhi ngithathe ingane iye ekhaya yokwenza into imali yenziwe njengoba esho nje uma wengane yami. Uyathembisa ukuthi lokho uzokwenza mfowethu. Hayi lokho ngizokwenza. Ngoba le nto leyana Ngeke ngilenze. le nto leyana singakwazi nje ukubopha ngayo ngoba sinobufakazi bokuthi uvumile wena fana ukuthi signature leya. So ukusuka kule nyanga siyakuyona. Angeke siphinde sibuye sizokhuluma into efana nale. Ukusuka manje kuya phambili Ngizokwenza lokho afuna ngizokwenza. seswami uyayizwela. Unelisekile ngodaba lwakho obukade uthi sokusiza kulona. Yebo ngiyabonga ukuthi sigcina simtholile uSibongiseni Khumalo. Ngithembe ukuthi uzokwenza njengokusho kwakhe, njengokuthembisa kwakhe ukuthi ingane uzoyithatha ayise kubo ayinakekele. Ngiyabonga. Okay. Ubuye lapha ngasekhaya. Siyabonga ukuthi uhlala nathi i-episode yonke. Sicela ukuthi ungalibali ukucofoza button la subscribe ukuze noma ngabe nini Ingwe TV mangabe dropper ube uqala ukuthi uthole umyalezo ukuthi sesidrophile. Okwethu nje ukuthi senze isiqiniseko sokuthi indaba ezifana nalezi zilungisekile. Siyabonga kakhulu.